ekhaya zonke lezi nsuku kungenze ngabona ukuthi mina ngenza iphutha ngahlukana nawe, cela sikhulume. Ukuhlala ekhaya zonke lezi nsuku kungenze ngabona ukuthi mina ngenza iphutha ngahlukana nawe, cela sikhulume. Yabona le lockdown ingenze ngabone bengingakuboni, mina ngenza iphutha ngahlukana nawe, cela sikhulume. Uhlale re sowenza ngayiphakamisi, ngagcina sengibona ukuthi khona endaweni kuyabheda, ayikho leyo nto sengibonile. Khona endaweni yabhedi nakancane ukuthi abantu banehaba, khona endaweni yabhedi nakancane ukuthi abantu banehaba, khona endaweni yabhedi nakancane ukuthi abantu banehaba. Mina ex yami ngisakuthanda, bengicela sikhulume. Mina ex yami ngisakuthanda, bengicela sikhulume. Mina ex yami ngisakuthanda, bengicela sikhulume.